Kusile sompa. Sanamukela ku Yomoya TV nomkhulu Mazibuko. I-channel hlakaniphisa abantu efundisa abantu futhi ngezomoya. Mkhulu siphinde sabuya lana ku Yomoya TV. Sicela abantu balike, bashare, basubscribe ukuze i-channel ikhule. Sizokhuluma ngembeleko. Yini imbeleko? Yini imbeleko? Imbeleko ilokho kuyindwangu abantu ababeletha ngakho ingane ngapha ngemuva. Babeletha ngakho ngemuva. Uke wakhuluma umkhulu Mazibuko wathi inono isiphika kuba into eyodwa. Inono nesiphika into eyodwa. Isiphika usibopha la, usibelethe ngemuva. Okucaca ukusobala ukuthi nengane ubopha imbeleko la, uphinde uyibelethe ngapi ngemuva. Okusho ukuthi umuntu ophiwe iphika umuntu osuke nani enabantwana noma enani enamanono. Indwangu ke le ethengwa lapha ko Ackermans go Pep kuphi lapho ithenga khona wena imbeleko leyo ezokwenzani ezobeletha umntwana. Yilento ebeletha umntwana enothisa noma enika umntwana ini imfudumalo noma inika umntwana uxhumano phakathi kwakhe nani nomhlane kanina noma nekhaya konina nemumva. Angithi umama uphuma kubo uzogana kithi imbeleko ihlala kuphi? Ihlala ngemumva. Okusho ukuthi kubo ulenze njani? Uliflathele. Wayapi? Wayakini eyokwenzana eyogana. Okusho ukuthi imbeleko yenziwapi? Emumva le. Ekhaya komama. Yiyo lento edalela abantu uma behamba beyohlola kuthiwa wena kunenhlanhla yakho owayishiya ekhaya komama okufanele ukuthi uyoyilanda. Inhlanhla yakho owayishiya ekhaya komama akenzelwanga imbeleko lo mntwana. Akwasingakhulumi ngomuntu onemimoya nomuntu kamoya nomuntu ophiwe isipho sokusebenza abantu. Akwesikhulume ngomuntu nje ophelele uye. Okay. Akenzelwanga umntwana oqala imbeleko. Wazalelwa kubo bamgcinela izinto zakubo. Lento kuthiwa ukwenza njani? Ukumfaka esibongweni noma ukumbika emsamo umntwana. Noma ukumemukela. Angazi ukuthi ungamemukela kanjani umuntu ongenzelwanga ini imbeleko. Naleyo mbeleko, imbeleko yenzelwa umntwana wokuqala esibelethweni sikanina. Bese bonke abalandelayo bese bebeletha ngaleyo mbeleko. Iyini ke le mbeleko? Umakoti noma umfazi umeganile wakhulelwa, uyikhulelwe ekwakhe noma lapha ganele khona uyoyitetela kuphi? Kubo ukuze izobuya nani nalokukhanya nalenhlanhla yayo kuphi? Ekhabonina. Ngoba isiphandla sokuqala umama uganile ucacile noma akacacanga isiphandla sokuqala sikomalume ukuze uzobuya nethonga nenhlanhla yakuphi? Yakomalume. Ngisho unganemimoya isiphandla sokuqala esakomalume uyomukela imimoya yesibeletho. Uma wakho uganile uyajika uhambe uye komalume ubukela imimoya yesibeletho bese uzomukelwa kini. Uyolanda imimoya kaMama wakhe esibelethweni bese uzomukelwa kini. Uyayimukela bese bethi abantu wenzelwa imvumadlozi komalume, wenzelwa imvuma kufa komalume. Awekho umshana oyokwenzelwa imvuma kufa. Akekho umshana uthwasayo onedlozi la komalume. Ayikho into enjalo. Awunalo idlozi la komalume. Unethonga komalume, unethonga
kini nalezi inkinga nokungcola kwalesa sidalwa sakini esiphendula kube nesidlozana. Ngilapho ke mina lo mntwana unemimoya uma wakhe uganile uyahamba aye ekhambonina afika bamenzele imbuzi le azobe ibonisiwe ngoba unemimoya le azobe ibonisiwe bafika bamenzele bamfaka isiphandla ngapha abuye kubo amukelwe bamfaka isiphandla ngapha. Angithi uyezwa ke manje bavume ukuthi bavumelana ukuthi bayahlangana phezulu kwalomntwana ngalesi sipho. Iyona mvuma kufake leyo. Iyona mvuma bani ufa noma imvuma dlozi leyo. Kuyavunyelwana. Okay ke. Sesiyabuya ke sibuyela lapha komalume manje. Umntwana onesipho ke manje ungwako malume wena. Umntwana onesipho ungwako malume wena. Uyahamba uyoshayela ukhamba lwakini. Uyogeza imimoya yakini. Bafike bakugcinele yona bakufaka isiphandla. Mawusuqedile ukudla ukhamba lakini usuyabuya. Uyapi? Uyagoko emsamo komalume noma ekhaya komalume. Bafike nawo malume benzeni? Bakhipha imbuzi. Yokwenzani? Yokuhlanganisa lemimoya phezulu kwakho. Wenzelwe ngokosiko lomoya, uphinde wenzelwe ngokosiko lani? Lwethongo. Lihlangane ithonga lakini nelasekhaya komama. Uhlangana isibeletho negazi kanje. Angithi wena unegazi lapha phezulu kwakho lika baba wakho. Wena unegazi futhi lika mama wakho. Okuyisibeletho sakhe. Noma la yamanzi eqanda. Ilapho ke indaba. Fanele ukuthi wena uhambe uyomukela imimoya noma uyolokuzana angeke uyivuma, awuyivumi. Uyoyimukela imimoya yakini. Uyihlanjululwe. Iyahlanjululwa uyigcinele khona izinto. Uyayihlambulula uyigcinele khona izinto bakugcinele ngendlela yakhona bakwenzele ngendlela yakhona uthi usuqedile bese uyafika ulindwe izimbuzi ezimbili kuphi ekhaya komama. Ile khisho womalume yokuthi bayayimukela imimoya yakini phezulu kwakho ngoba ngisho usuvula isigodlo. Mawusuvula isigodlo uzobacelela bakini ekhaya komama ukuthi sondelani ke nina basekhaya komama nizomukelana nabakithi phezulu kwami ningabangi ningalwi phezulu kwami amathonga lawo. Ingane umlanjwana ayiphathwa lidlozi ayiphathwa isidalwa sekhaya iphathwa lithonga. Ithonga liwukhokho ngoba idlozi isigulo. Siyabuya ke siyembelekweni manje. Bese ngicazile imbeleko ukuthi ile nto wami yokubeletha. Okay ke. Umama ke lo noma lo makoti noma lo mfazi uselokuzanile usekhulele. Bese ke eshiselwa impepho emzini wakhe ukuthi usayo landela izingane zakhe inhlanhla kubo. Atetele lengane kubo. Ngoba uma kuzozalwa ingane kuhlangana ithonga lasekhaya komama nethonga lakini bese yasho ukuthi sifuna ukukhanda umuntu onje bese kumnikazi womoya bacela umoya uhlale phezulu komzimba. Umnikazi womoya ubani ke? Okhokho abanikazi bani bomoya. Kodwa uma unemimoya ungazalwa ngisho isizukulwane sesishiyagalombili. Ngoba ungazalwa ngisho abaqali besibongo kube yibona abavuka kuwe ngoba unani uphiwe isipho semimoya. Ingane izalwa ukhokho wasekhaya komama, ukhokho wakubo. Njengoba ngichazile nasekuqaleni ukuthi ingane izalwa ukhokho la ekhaya. Bavumelana ukuthi yenze njani lengane ukuthi ibe khona emhlabeni.
ukuthi yemukele lo yamoya okade wawuphila eqaleni kube yiwo ozovuka phezulu kwalomzimba. Uma ke kunjalo kuvumelene labokhokho ababili okusho ukuthi kufanele ukuthi ayozalelwa kulokhokho ngoba uyena ophethe ukukhanya kwakhe noma ukukhanya kwalesi sibeletho. Ingakho ezoba umamhlongo mazibuko. Okusho ukuthi usuka kwamhlongo uyogalela kwamazibuko. Ocaza ukusobala ukuthi lapha esibelethweni sakhe kukhona amakhehla kuphi akwamhlongo nezalukazi zakhona. Kuphi esibelethweni sakhe makuzohlala ingane la belisekelwe yileli yathonga lani lesibeletho. Uma ke sekunjalo yiyo into edala ukuthi umntwana bese unina ayomtetela kuphi kubo okusekhaya lonina lalomntwana. Mayiqedwe kumteta lapha kubo bese bemenzela imbuzi. Bamphandle esinceleni, bamnike isikhumba sishukwe kube yini? Yiyo ke lembeleko. Eyokwenzani? Eyobeletha zonke lezi ingane ezizolandela kulesi sibeletho. Yimbeleko leyo eyobelethana. Eyobeletha zonke lezi ingane eziyolandela kulesi sibeletho. Imbeleko umntwana uyenzelwe ekhaya konina. Abuye nesikhumba sembeleko aze kubo. Mayefika kubo bambungaze ule uzele umntwana kujatshulwe lapha ekhaya kujatshulwe amukelwe ngani ngembuzi bese phandwa kuphi futhi esikudleni. Bayamjabulela ukuthi umakoti wenze njani ukwazile ukwakha umuzi wakhe. Bese bemukela ngani ngembuzi bamphandle ngapha benze njani bambike edlozini ke la ekhaya noma ke esidalweni sala ekhaya ukuthi nangu umntwana kabani omusha kuphi la emhlabeni ngokomzimba wakhe. Noma bamukele lamandla alo yakhokho nalo yamkhulu ovuke kule ngane. Angazi noma niyangitholana. Iyona mbeleko ke leyo. Iyona mbeleko leyo. Hayi ukubika umntwana. Ngoba umntwana ombikayo umntwana ovele ngokungeyikho la ekhaya. Okusho ukuthi uzalwe yini? Intombi. Kwenziwa isixoliso. Mayimzala le ntombi bese uyise emshiya umama wayo. Bese kuyambika. Kodwa umntwana ozalwe wasuyise emhlawula awukwazi ukumlokuzana ukumbika phela noma awukwazi ukuthi ugeze idlozi. Awugeze idlozi ngoba kunembuzi yokugeza idlozi eqhamuka kuyise, kunenkomo yamanyala edliwela ngaphandle okuyiyona, kunengeza amabala. Oh ya ingeza amabala le imbuzi, ingeza amabala ingeza amacele. Kodwa ke ngale ngakithi thina yenziwa inkomo. Uma kuyikuthi uzomlobola noma uzomlokhuzana lo iyona ke lokhuzana le iyona inkokhelo yani yezinhlawulo. Inkokhelo yani yezinhlawulo ufike kube yile nkomo kamama ukuthi wena phela umqedwe kuntombi uhlawula lokho ukuthi ukhipha inkomo kamama. Inkomo kamama ilengeza amacele, inkomo yakamnomzana bese kuzoba yini? Yipi le? Oh ile inkomo yamanyana lesidiki lesi esidliwela le emahashasheni ngoba inkomo yani yamanyana. Beziba ntathu kithi. Thina ngale kwaZulu. KwaZulu thina sizazi intathu. Kodwa ke ziyaba mbili bese kuzoba yini? Imbuzi egezana isidalwa nethonga la kuphi lala ekhaya. Uma umntwana elokuzaneni elokuzane ehlawuliwe awugezi ithonga, uyambika nje kuphela, umbike emsamo, ubike negama lakhe ngoba uyise umenze noma engasamthathanga umama wakhe. Kodwa ngoba uyise ubenze njani? Umhlawulile waligeza leli icele. Umhlawulile wasenjani? Waseligeza leli icele. Kodwa uma umntwana uyise wamzala wabaleka wamzala wamphika
omzala wenza konke kuzofanele ukuthi kugezwe ithonga bese yabikwa nomntwana zibe ungaka imbuzi zibe 2 ugeza ithonga bese uyambika nomntwana ziba ngaka imbuzi ziba 2 angazi noma ngiyatholakala ofuna ukubuza ngabuza nomkhulu inhle lemfundiso ngiyacabanga futhi ibaluleke kakhulu ngoba izama ukusibonisa ukusukela kweinkinga esinazo siyabantu bamnyama. Yebo. Cacile ziningi izinto esingazenzi kahle. Yebo. Bese sizibuze thina ukuthi indaba abantu bamnyama siyasokola thina sinanhlanhla thina sihlala sisemuva ezinye izizwe zigcina amasiko wazo. Yebo. Thina amasiko sesihlukene nawo ngoba sithi sifundile. Yebo. Sesiphila kangcono. Yebo. Sikhuluma isilungu. Yebo. Sihlala emadolobheni ngesinye isikhathi ngoba sisindisiwe lezi zinto azenziwe. Kodwa uma uthi uyasibheka isizwe simnyama siloku sisonta kulamathende noma ufundile uhlala kule uthi yena akazenzi into zamadlozi uzozenza kanjani into zamadlozi ngoba phela idlozi liwukufa kodwa mawuthi uyabheka lo sisi lo ufundile akho mhlobo emalanga kodwa umshado akawutholi ngoba kunale inkinga lezi thina esingazinaki ezinye izizwe zivala umnyango zilungisa inkinga zazo ziphume zihlangane nathi bese ziyaphumelela. So ngizama ukuthini mkhulu mina ngibona ngathi into ecacisile icaceca. Ukuthi kubalekile ukuthi isizwe simnyama sibuyele emasikweni ethu. Ukwenzela ukuthi siyisizwe sikwazi ukuthi siyele phambili. Nale mimoya eminingi ephakama engacacanga ongazi noma yingwethe imidliwa nani capitalize kulento ukuthi asizazi ukuthi sabo bani asizazi and lento lento ishoyo mkhulu sifile lento ishoyo yiyo imfundo obokumele ukuthi siyayithola kahle kuphela nje ezikolweni yebo uyayibona lento leyo yiyo imfundo bokumele ukuthi iyasikhulisa noma isiqwashise siyisinto esikoleni bazokuthi bathi yena enethunga ayisengeli phansi selidumele emasumpeni zonke lezi zinto zikusiza apho ukudumela emasumpeni ukulanti siseduze kusakusize sawufunde ini ke lapha isizulu leso hayi nina niyadlala ngathi nina lapha ezikoleni hayi ingane ikwazi ukufeyila ngo30% ifeyila isizulu kodwa umzulu iyasifeyila ungayifeyila into eyincelebeleni ungayifeyila wena into eyincelebeleni imfundiso zesintu yizo lezi okufuna ukuthi sivule izikole noma izingane zethu siqale le lapha ema-crash lapha abelungu abaqala ukuyibulala khona ini umqondo ayikahlumi kahle lezi ingane kuphi la emqondweni kodwa seyibulewa abelungu nivuse kuseni ngo4 lengane isayiphumela kamnandi abantu bakubo bayivakashele bayembathile bayikhulisa izalukazi sigulisa lengane entombazana amakehla gidagida phezulu kwalengane ayayikhulisa wena vuka uye crash how uyofunda lengane ilawulwa imfundo lengane ngeke isakuhlonipha mayibuya la ekhaya ngoba ngeke iwuze umthetho wala ekhaya ayikwazi ukuzwa liseko ufuna ukukhuluma yebo mkhulu mina ngifuna ukubuyela lapha ya kule imbeleko ukubika so naye ke insizwa ihlangana nentombi ePART2 bese mhlambe insizwa ebuya le emazweni wangaphandle ihlangana nentombi bayahlangana ngocansi ukuthola umntwana insizwa uyahamba ingane yazala ehlupha imimoya khabo baba isolution ukuphi lapha nayi inkinga nayi ingane umfana sehlupha imimoya yakhabo baba le ngane le ntombi le ayazi ukuthi ubaba washonaphi bahlangana ePART2 wakhuleka nakho ke uphumile akasekho ubaba le ngane le yazi kabo baba abazi ukuthi isolution ikuphi lapha uyazi ukuthi sibulewe yini Mseho lo mbuzo wakho omuhle kakhulu ziningi izingane ezinye sezizalwa amaPakistan abelungu zizalwa yizo zonke lezi inhlobo zabantu thina abantu abamnyama simuntu kodwa sinemikhuba yethu ngokuhluka
masinemikhuba yethu ngokuhluka ingakho kuthiwa ingane yasebukhosini ayigani kwandlwana. Isizulu thina sisho njalo sithi ingane yasebukhosini ayigani kwandlwana, okusho ukuthi umuntu orich akakwazi ukuganiselana nomuntu ophuwa, okusho ukuthi aba-rich baganiselana nabanjani naba-rich. Ya imikhuba leyo ayifunekile into efana naleyo, kodwa ngoba futhi thina sesishaywe imimoya yabantu okungebantu okuzilwane ongabantu abafaniswa noma Pakistan, kodwa mawumnyama ufana nathi nje, umnyama ufana nathi, umuntu umnyama ufana nathi. Ziningi indlela zokwazi ukuthi ugcinele ingane kanjalo, ziningi indlela ukuthi ukwazi ukugcinela ingane kanjalo ngaphandle mayizalwe umoya ongcolileyo. Ngabe umoya weNdiya, ngabe umoya womlungu, ngabe umoya wePakistan, uyayibona into enjalo. Ngoba sizazoke siyikhulume lento yokuthi ilobolo lavela kanjani, sizazoke siyikhulume. Ngicanga ukuthi impendulo yakho uyithola lapho ukuthi ilobolo lavela kanjani, kungani kwaba khona ilobolo, omkhulu balenzelana ilobolo, ukuganiselana kwakwenziwelana. Sisazoyikhuluma leyo nto leyo, sisazoyikhuluma kwesijule ngayo, ngoba la sizogcina sesenza sithi u-PART2 womlanjwana. Hayi ya ngoba ngibuza lo mbuzo ngoba asingakhulumi ngokuthi mhlambe intombi ihlangane neIndia, asithi intombi ihlangana nomunye ofana nayo, nomuntu ofana nathi. Yebo omnyama kodwa ebe ngwase Mozambique, Zimbabwe, kuphi or khona la bahlangana ngalelo langa, bahlangana ngalelo langa. Uma intombi ayimazi kufanele lengane le ilungiselwe, ihlushwa imimoya. Yiyo ke lento eyazi ibonga ayazi ukuthi isiko lakhona lithini. Yebo, yiyo lento engithi usiko luwumkhuba. Yebo, nokuqhamuka kwelobolo, nokuqhamuka kokugcinela izinto ngomsamo, ngoba singabantu sisonke. Kodwa mina mangizothi ngiyakufundisa indlela yokuphila, ungitshela ukuthi kini akwenziwa kanjalo, kodwa umnyama njengami sengolunye udaba lolo, sekumkhuba wasekhaya lo, ukuthi igcinelwa kanjani lengane ilokhuzana. Uyabona nje leyo ngane leyo, uma unina engayazi isibongo sayo, engamazi nobabwayo, leyo ngane akamkhulu nogogo, njengengakamkhulu nogogo izogcinelwa izinto zakuphi zala ekhaya. Kodwa manje uma ihlushwa imimoya, kodwa ukuthi iye esigangeni noma iye kuphi, iye emanzini, ngoba simuntu munye igcinelwe izinto zani zemimoya kuphi, kwenziwe usiko lwamanzi. Ngoba lengane mawuzoyihlambulula lemimoya izoyikhulumela kuyo, imimoya yakubo iphilaphi egazini layo, ufane ukuthi yenze njani, ikhulume kuyo mawuyihlambulula, ikutshela ukuthi ngivezelwe ukuthi ngingahamba ngiyendaweni ukuthi ngiphathe ukuthi nokuthi ngifike ngigcine endaweni ukuthi bese ngiyabuya sengizomukelwa kuphi la ekhaya. Ilapho nje, ilapho. Kodwa ke sisazoyikhuluma sijule nayo, siyibambe abantwana bethonga noma abafowethu, siyibambe size sikwazi ukuthi senze njani, sifinyelele ukuthi ilobolo liqhamukapi, livele kanjani ilobolo. Manje besikhuluma ngizothi lokhuzana umlanjwana lo, ngoba uphethe Imbeleko nokubikwa kwani Komntwana. Amen. Siyabonga mkhulu, sicela abantu ba-like, ba-share, ba-subscribe. Mkhulu ngicela sikhumbuze abantu ukuthi eGoli utholakala kuphi, eThekwini idatha yakho sesiqedile, eThekwini utholakala. Ngizwile ukuthi eThekwini sonendawo osebenzela. Ya sishintshile eMsusankungu. Ya eMsusankungu. Ya semsusankungu lapha. Ya yosuka inkungu kubantu. Ziyasuka inkungu kubantu. Ya njengoba sayenza nje la kuSolomoya sizosusa inkungu, ngoba ngiyazwa negama lithi iSolomoya. Ileli solomqondo, ileli selijulile esifuna ukuthi silembule, silisuseni inkungu ukuze likwazi ukubona, likwazi ukuhlakanipha lokho owazalwa nakho, uvuke lokho kuhlakanipha, uvuseleleke, ukhumbuzeke lokho lokho kuhlakanipha. ISolomoya le. Amen. Siyabonga. eThekwini utholakala kuphi? Oh, eThekwini ngitholakala best.
hey sengicishe ngakhohlwa shintshele i-address eThekwini ngitholala best eGoli ngisatholala khona ezola mndeni Siyabonga. yeah amen